ngane kwethu. Namhlanje ngikubonile ngabona okusakhanjana lesaliwa laphana uguqile kodwa ngalibona unyazi laphana kubonzani laphana ebuhleni ngicathi usebuhleni lapha. Ngane kwethu angifuna ukuqamba amanga into Mbukela lapho ngasekhaya sikhona namhlanje eMUT i-happy birthday kaBhuti uSaliwa. Vuka ndonangazi uqhawula ukuthi yaphela. asibingelele kwingonyama media siphinde sibingelele nakumfowethu MCDU TV. Awu kunjalo nje niyaphila nganza kwethu ngiyathemba nawe uyaphila. Salo yini usiphuca ama-mic aba uyenze lento kulokhuza ngobhanyazeli usuyenza ke manje. Hayi umbhobho wami manje. Umbhobho ubheka kimi nawe uyayibona album yenza njani akwazi ukuthi umbhobho uzishonda ubheke kusaliwa bese nina nikuvimba lokho. Okay webhuti asingene manje bhuti sithola usuku namhlanje bhuti namhlanje ubugubha usuku lakho lokuzalwa isho ukuthini lento kwena Zingane zakwethu namhlanje kuyiqiniso ngigubha usuku lami lokuzalwa ngiyake ngiligubhe la eMavarsity ikakhulukazi la eMUT okuyiyona varsity eyaqala ukuqasha noma ukukholela kusaliwa yenza umcimbi awubiza ngagama lakhe uSaliwa njengoba sehambe lonke amavarsity angikhohlwa la engaqala khona. Okay okusho ukuthi njengoba isizathu sakho sokuthi ugubhe ibirthday yakho la eMUT it's because ivarsity uqala yaqasha kunjalo mfowethu kuyiqiniso lokho. Mhlawumbe mfethu ungathini kubantu mfethu la ingoma yakho la isintambo emqaleni idla abantu kakhulu i-album yakhe entsha nje in fact yonke idla abantu kakhulu ungathini kubantu baseNingizimu Afrika abaqhubeka nokukuseka kuze kube namhlanje. Mfowethu njengoba ngisho ukuthi umbhobho ubhenga kimi ningabe nisanginqabela bafowethu lokho okwenzakalayo okuningi beqala kule album kodwa kungijabulisayo kuyosebenzela amanye ama-artist. Mfowethu kwaze kwabhala uSpotify ukuthi kuyaqala kuma-album aphumele nyaka ukuthi kube khona nama-streams angaka ngesonto lokuqala. Into esibonayo abafundi beshutha bengisupporta kuma-PC emalebhu la abafunda khona leyo nto sebezoyenza nakwamanye amaciko okuyinto enhle ngomkhubo omuhle ukuthi into iqale kuwe iphinde isabalale kwamanye amaciko. Ngiyajabula kakhulu ukubona izibalo zikhuphuka ngalendlela. Qhawula kithi namhlanje ngizothini ngizoyibeka kanje lento ngifuna ukubeka ngendlela kahle ezoyizwa. Yes. Namhlanje qhawula kithi upostile wathi wena uzala ngo-2003 ngilindi uthe wena uzala ngo-2003 mhla ka-23 October ingabe iqiniso engakanani lelo ngoba undona ungitshele otherwise mina ngiqale ungitshela enye into undona ngabe mhlawumbe nawe into ezongitshela ngizokutshela wena. Angibambela mfowethu ngi-check license ukuthi angiyiphetheni ngoba undona ungitshela ukuthi wena uzalwa ngo-94 ngibala nansi license. Ngaphambi kokuvezela izwe nayo license cela sibheje mfowethu uvele ngivalekele kade ngenza umcimbi kwaphazanyiswa imvula ngicela sibheje u10,000 ngoba vele ngizowina sivumelane nayo license ngizoveza iminyaka yami ukuthi ngizalwa ngo-October 23 2003 ukuthi kuyiqiniso nayo license mfowethu cela sibheje u10K. Before sibheje phela mina ngoba ngilahla undoni phela ngikhulume nondoni wathi awunamaspho sale wango-29 wango-99 uyabaleka ke bafowethu bengifuna ukuveza iminyaka yami nayo license yami. Okay ngingabheje siyabheja. Hayi mfowethu ngeke sibambele intuli lena lapha kuqali. Cha iminyaka emingaqhawe noma uyifihlile 23 October 2003. Cha veze license. Unqabile nje sibheje mfowethu. Okay anginankinga embuzo ngikhokhela embuzo khokha. Okay later. Bafo unqabile ngonyama nibonile mfowethu unqabile. Ima emba ngithi uzokhokha. Nakho uswile emba uyakhokha emba uveza. Cela ukubona mfowethu ngoba nayo license uyayibona njengamanje iminyaka yami izobuka izolo. Cha nayo license nansi. Cha ngifuna izwe lifuna ukwazi. Angeke ziliveze ngelibone izwe kubona mina kuphela. Cha bafowethu angithi ayibuzeli wena. Ngangibuzela abantu. Yes lo msebenzi le channel yabantu. Yeah yabantu. Asikhombe isizwe ke mfowethu ngicela ukubona 10K kuba nayo license. Cha qala uveze phela kuqala ngizokuvuma kanjani kunikeza imali engavezi ukuthi iminyama kanani. Cha ungimiki siyabheja ngicela ukuyibona. Okay siyabheja awuveze ibank balance lapho embo manje ifoni yami yana leshuthayo veza lapho ibank balance. Yeah veza seyivezile. Ase ngiyibona. Ayilando diyancaba leminyaka ayingaminyaka usaliwe. Saliwe ufunda iminyaka cha. Hayi ngithi okay. Kuba ngisevarsity ngabe ngiyifresh nje ngiyifirst year. Ngeke saliwe ngeke. Elikaka iqinile ngaka. Hawu ngeke saliwe ngeke. Bafowethu okunye nje kubalekile. Mfowethu ngale kwamancoko
Siyacela abantu be-subscribe, be-comment, be-like, benze konke okufanele bekwenze kuma-channels akhule bafowethu ngoba ngempela ukusishutha kwenu nisinameke ey'nkundleni sibona abantu abaningi bebengasazi. So maningi amagalelo eniwenzayo njengalo kwamancoko bese siphinde sibonga abantu indlela abasisupport ngayo uma ngabe sireleasile i-album yami mfowethu engikuthanda ngayo ibalo zinyuka zonke bafo akunyuka ingoma eyodwa okuyinto ejwayelekile kwamanye amakhaya kunyuka ingoma eyodwa engomeni eziwu-16 njengamanje i-album ikhula yonke. Ngiyacela ukuthi lonke artist elikhiphayo uma likhiphe lento eniyithandayo nilisupport ngale ndlela enisupporta ngayo Saliwe ngane kwethu. Namhlanje ngikubonile ngabona okusakhanjana lesaliwe laphana uguqile kodwa ngalibona unyazi laphana ukubonza laphana ebuhleni ngicathi usebuhleni lapha. Ngane kwethu angifuna uqamba amanga into yasezulwini yenzeka ngenye indlela mayisifika kweni ifika njengomlingo. Kungijabulise kakhulu ukufika phambi kababa. Mfowethu ngiyalandela ke Nazareth abantu abaningi bayazi. Angingayikhethi inkosi ngisalandela. Inkolo engikholelwa kakhulu kuyona nasekhaya futhi ehlonishwayo isabatha liyagcina. Kepha angikholwanga ukuthi sengikwazi uze ngifike kubaba ngicele konke engikucelayo. Ngibonga kakhulu ngiphinde ngibonge nakumaNazaretha ngoba ngempela eqinisweni wona amaNazaretha enze ukuthi ngize ngifike kubaba. Ngibonga abashumayeli abalalela ingoma bathi no ingoma yakhe ikhanda isizwe national prayer iyona le ngoma le amalanda amathathu iyona lezi yakwenza iyona mfowethu enze ukuthi ngifinyelele kubaba. So kuyajabulisa ukuthi mawukhona into enhle siyenzayo amaNazaretha ngifuna ukwancomela ukuthi awashonga ukuthi lo mfana uyalandela akayikhethi inkosi athi angijabonga ngiyakhona ngisalandela kodwa awangicwasanga uma ngifika ethempelini ngigqoka ingubo zami abasicwasi kodwa basibeka phambili. So lokho kukhombisa ukuthi ibandla mfowethu esikholelwa kulona ekhaya nesihloniphayo lisenzele iqiniso. Ngiyabonga nje kakhulu nakubaba angikholwa kuphela ngisha amagama xawule ngasiphi isandla futhi kathi ufuna umuntu usiso sami futhi awukeke hayi maqhawe futhi awukeke noma ke ngifike phesheya nje futhi noma ke ngiwele nje phesheya futhi kodwa futhi ngiyacela ibuso zami ngami nonke nimcobelele nje futhi aphakame yiso lesi futhi ngiyabonga nje kakhulu akukholakali nama ngikholwanga imfethu ukuhle kodwa xawula ngithi lokho khona into yabona ukuthi uyagohla ukuthi umpopho ufuna ukubuyisela yaye uNkulunkulu wami ushembe kwenza into ngeyona yakho kwenza into ngeyona yakho uyabona umpopho manje ekhaya ngikufisela ukuhle kodwa mfethu yabona into eyenzeka kuwe lapha ethu ukwazi ukufinyelela eduze konyazi into enkulu kakhulu ngiyavuleka iminyango iqhubeka kakhulu kwadeda ubumnyama yile yenzeke empilweni yami bayabuza hayi siyabonga mfowethu ungafunani neminyaka kodwa kulungile ngelijila hayi iyanqaba neminyaka ngifuna u10,000 ngithatha mina siyabonga kakhulu lapho ke Ngonyama Media siyabonga kakhulu lapho ke MCD TV papa yini cisha